wabe segcine sebatshela ukuthi uyabona-ke bangaba ngithiwanga uNkulunkulu bangila lesihlahla lesi sikaGumtree yobe isikhathi siwe masiwe sawa sabola kuyobe kuchaza ukuthi angithiwanga uNkulunkulu nokunazaretha kuyophela kepha lesihlahla masike sawa saphendukishe kuyobe kuchaza ukuthi lokunazaretha akusephinde kuphele nangempela lesihlahla kuhamba isikhathi sawa shamba ekhuluma inkohliso hambe isikhathi sawa lesihlahla ayebhethe ngaso ubaba mkhulu savele saphenduka lento ayisho saphenduka saba yisho sikhona nje silapha kuningi-ke into uma wasixoxela umuntu ongayazi indaba kaShembe ngaze kushona ulanga ekuphikisa kodwa